Iyona ngishone nayo. Iyona ngishone nayo. Nasifika le angiphela fanele ungethula ngalokhu semthethweni ukuze sitokhona kucala sithathe isinyathelo phela ngokuthi sekwente emalungiselelo emshado. Ha? Mkhulu wakho ngiyakutshela. Hayi na akusiyena bhuti ngasho ukuthi ngumkhulu. Kwentekayo. Uphosa wangibulala. Alo wangu. Mina ngibitwa ngelishubhu kuthiwa ngisipampami ngisipampamoya angi-understandi emnatho yakhe ngamane uyihleke le ndzaba elikhulu. Akulalwa-ke lakhaya kusho ukuthi awulalazi ngishaya itheni. Uyavuka ekuseni kusenjeda ngathi unyoko akufundisona. Uyavuka ekuseni usebenze kude utawusebenzela ngicabanga ukuthi ubone ukuthi akunameyidi lakhaya. Angifuni nje ukuthi ujike mina sewumthwalo wami sengisebentana nawo. Unginana lekihlo hayi lakini. Kunceda umakude kwesemsini. Ngempela into wakufuna imali. Iyona ngishone nayo. Kunenjalo wajabula kangaka. Hamba endlini wayi ufuna la ngaphandle. Kude ngilothi nje bezibalekile nama wami. Omusha. You look happy. Yeah. Kind of. Bendlela nama wakho. Yeah. Siphiwe. Serious? For real, for real. How was it? Ah, it was okay. But I know it's going to be okay. What do you mean? Like, okay, okay, it was not okay, just okay, but it will be okay. I trust you. Good. Hamba awutshele noSimile babekele amanzi okugeza. Abuye bakwente like ngitshele utshele ukuthi ngiyabuya nami. Yeah. Yeah. Oh, wathi phela ngikutshelile ngibuya kulo break. Manje nginekinto katamnje nyana. Kunikeni? One, lesilimali sale ngasicela ukuthi siyomdubulela Siphiwe. Sitshele bhuti wami ukuthi mina ngisithengile. Bhuti wakho lo tisha babela kahle. Yebo-ke nginenkinga nje nyana. Uthi into manje bhuti wakho. Uthi te uyohamba uthi vele nje uthi utangibhemba. I said guess what? I'm taking you out on a trip. Mntobalisa mntobalisa. Oh, Smell it. Asisothe nawo. Mani mina asisothe nawo. Sani manje? Ngitshela wena bhuti kwenta inkinga la. Ngiyekele loyo. Ngeke ngiqale ngimyekele uyathatha iplani yami. Ngicabanga nje ukumdraga cause Siphiwe bawumdubula. So angifuni nje sebangiphazamisa. Ngicabanga ukumdraga. Uthini? Oh yeah, asi. Yeah. Smart. Asa okay ke. For kusasa phela Lana sihambe sokwenza ama-nails. lana. Yebo. Bese sewunika imali. Sihambe sokwenza ama-nails mkhani. Seyini inkinga? Man, Okay, okay, asam. siphi sisi? Ma mani cishe wangibamba nje nabhuti. Ngikhohliwe ukufaka la asiqale la ndlini ngiyofaka. Phela utakubona lo muva sambe. Ngiyajaka ukuthi siyodlala ama-nails. Eish. Hayi kuyabhedza. Yo. Ya, vele basho ngathi umuntu uthola semthoyi. Esiphiwe utangisini siphiwe imoto nalasiliphu sale moto angisasiboni. Noma sisefuna ukubhadala wabo ish. Eno tangibhezela. Yo. Hlambuka la isisu man. Eh? Awuvake eish. Eish. Ayikho kubi. Nawusinje usiphiwe. Ayiphinde wamenda umuntu. Itawuhlekisa ngami komuntu wami ngimnje patrol lana lana kufanele ngiyipatrol manje. Nalesilipha ngisasiboni noma kumbe eish. Yeah. Kwentekeni ke namhla ngavakashelwa nguwe? Mina ngivakashele wena. Akuphela ulapho uthanda. Noma wena uvakashele umyeni wami. Kahle-ke kahle. Yabo indaba yethu nje yekucabana asibe nje eceleni. Singathi nje kagcina ukucabana nawe shame ngi-right. Kunetinto etimcoka nje ngimete ngitinake. Sekunetinto etimcoka. Lalela-ke utangisita ngento yini. Yinye kuphela into engiyilandzela kuwe. Kusita ngani? Ngifuna uthathe nali bhodlela. Nali. Ngilendeni ibhodlela. Ungifakele umchamo wakho la. Hayibo, hawu, cabanga nje sekufaka umchamo. It's not a choice. Uyacabanga nje. Hey, uyangikhohlwa kahle. Kahle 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 kahle. Uyangikhohlwa yini? Uyangikhohlwa. Thatha nali bhodlela. Siphiwe, asiphathe kahle nje. Thatha nali bhodlela. Ye wena. Ufuna ngento enjani? Ufuna ngikuhlabe ngempama? Hlala khona la. Timbali intakini. Ufihla ini? Cabanga nje. Ufihlela yona. Hlala khona la. Siyabonga yebo Mkhonto Nkosi yami ukuthi sihlale la phasi nje namuhla sizokhuluma le ndzaba. Khona sizofika emaphethelweni ayo. Le ndzaba ya yaNosimilo nalo mfana wakhe. Emveni asikakhoni lokho ukuthi sihlale phasi. Namhla ngiyakholelwa ukuthi sitawufika ekugcineni nayo. Sibonga nje lokho ukuthi namhla uhloniphe Mkhonda sihlale nje phasi nje njengabantu basekhaya lelihloniphekile. Kuhle-ke lesikwendako nje namuhla. Ma ngasi kancane ngakuhlabeli limi nje. Ngivala amagama lo wakhulumako ukuthi namhla ngihloniphe. Lokusho ukuthi kafisha ngingahloniphi. Okay, fine. Good. Good. Hlula ngento lelula kanje. Hlula into lelula kanje. Ay make. Ah kahle kahle lalela. Lalela. Ngiphinze ngikubone emsebenzini. Hayi phela ngisebenza emsebenzini. Ngithi mina ngikuphinze ngikubone khona. Utakuthola lokufuna kuyeva. Sesekuncane. Angifuni ukulwa nawe mina. Sesekuncane nje. Ngathi angibamba Siphiwe. Lo mchamo. Hey. Angimete ngimhambele embili. Eish, ngakuthi ngenta njani? Hey, kuyenteka Similo siphunyuke. Makoti. Kuyenteka siphunyuke ngingasadi nami ukuthi senginikhude ngimthini namhlanje awu mina vele ngiyabonga. Ngikubuka kwami nje cha. Sawukhombisa kuba Nanganibuta mina yindoda. kahle hle ngiya-understanda futhi la ukuthi ukhulunyiswa kuthini ngokuthi isimilo kuyenteka siphunyuke kimi. Ukhulunyiswa nginaku lokwenteka kunakunosimilo Yebo. nakatawuta naloya mfana lo. Kunjani? Yena similo sisi wami nakutshela mina namuhla. Angifuni nje sibe lokhu sikhuluma kuba kuthi. Ngeva and ngiyamuva so uyatitila lo akhuluma uyatitila uyatitila ubala ukuthini. Lalela sisi. Mina wakithi. And futhi ngiyakubonela mina. Ngikucabangele. Ngiyabona ukuthi ungisola ngokuthi ngakumikisa kumanyovu kanjani. Ngangingadi nami bekabukeka manyovanele kusasa futhi wafunza unetitifiketi. Kuyacaca kwakhe. Kwangisitanga nje mina ukufunda kwamanyovu. Vala kithi kuze kungakhulumi kube kunengi. Angigcine nje kulinye lo sinemfana wakho. Lo nje. Angifuni ukuthi unjani lo njena nje. Ndibonele chubeke uyahamba uthi ngakuvimbela umendvo mine njengaPilato ngigeza tandla endzabeni yakho. Bengingathi ukuthi mina ungachuza kona uze uyochuza lo mfana loya. Hawu, Dumakude. Ngani unjani lo mfana? Unjani? Awumboni wena ukuthi unjani? Angiboni, ngibona umuntu nje njengalabanye bami. Kambule, Msuthu, Gasolo, landzela la. Nakuyoshona emancube, ngiyacela thina Msuthu. Uhambe, uphume kimi. La ndakubeka khona. Manje uye ebakini. Ungangilandzeli mina Gasolo. Akusilo lwakulala. Akusilo lwakulala Gasolo, ngiyakunxusa nje manje uhambe. Uphume lale la sosoneni. Ukwesohlasela nami Dumakude. Ngabe tawusebenza lento yasikhona. Khambule. Suthu. Hamba kahle Suthu. Ngicela nje uphume la kimi Suthu. Ngiyanxusa nje Suthu. Gasolo. Ngiyalokhu ngikukhipha la. Ngithi hamba. Ngithi hamba Gasolo. Uhambe nje mbamba. Phuma nje la. Yebo Suthu. Akuthona nemadleli zintombi ngendaba bekhona la umatereko. Ngithi mine kuwe. Lo mfana loya hamba uchubeke wenze. Asifuni umendvo wena. Kudekele kunye lengakhuluma. But Hamba futhi lengikucelako ngiyakucela mhlungwana ngiyakucela auntie. Ngicela nje kungambandzakanyeki in anything. La kufuneka ngisupporte khona ngitawusupporta, nakufuneka imali utawushada dzadzewethu yethu. Ungisebentele wena ngisho emsebentini uyangisebentela njengasisi wami. Nanyalo lokungenta ngivuke lulaka na utothathwa ngumasaka lo nje kungenxa yokuthi ngifise ngathi ungathathwa ube nelikusasa lelihle. Hayi lokuhlupheka lapha uyawuhlupheka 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 uhluphekisise. Ngibuya la khaya phela nasengihlupheka. Ubuye kuleli khaya. Awukanani ngishathi. Akusifuni mabuya la. Abasi la ngithanda khona nendlela. Asifuni mabuya. Mina nje ngisho njalo nje kule nonsense yenu yalomfana wenu lo ngiyakubona nawe uthengekile. Hamba Sengumfana nitendele. wethu. Kabhuti. Nami ekhaya Nawo nje sengumfana mina wethu. Mfana kithi ungangikhulula njani nje lokungikhulula kwakho uyabona Ukhulule ini? kude sibusiso. Kanjani Khona kude emshadweni sibusiso ini? ngihamba kube ngiko wena nje kude sibusiso phela wena sothi khokha ecaleni nje. Nangenta njani? Nawuthi wena Uyashadana. Laba ngiko wena nawukhule kutitila wonke lo mgwaqo nalandlini solo uyatitila khuluma ngokuthi mina ngikucacisela umendvo ngikucoshela umendvo ngala singani sakho. Hayi kahle netindzaba letiningi lekufanele ngangidila nato. Hayi kumadima. Yebo. Kanjani. Yenta njalo nje dzadzewethu uhambe sowutsandzile lithubhu lakho ushito wathi lishubhu lakho. Ngemoya lomuhle Hamba ungikhulula futhi. ngemoya lomuhle noma nje Lonjani? Kuthi ungikhulula ngenhlitiyo levumako. Seteke lakhaya kusukela nababe bekumfundisi bekude bomoya lababi lakhaya. Kude siyakuyaholwa lakhaya. Kude bomoya lababi. Angathi ke ukuthi usobabona njani. Mina engakutshela kona hamba dadewethu ngigeza tandla njengaPilato sisi. Hamba juba bayokuhlutha phambili. Ngiyakutshela iyawubanjwa kule shone nayo ngiyakutshela. Mina lengingakusho nje ngiyabonga kakhulu bomkhonta mina sengibonile ukuthi nine niyini nekokuthi mina ningithatha kanjani la khaya. Ngaxolisa futhi anti lapho kwentekile ngakhuluma sengikhuluma kabi nami ngangentiwa kukwata kokuthi nosimilo kona nasakhetha angaze angihlaze kanje. Cha siyabonga. Futhi inkinga kwakho uyaditsanzela. Siyabonga lakho. Imana la ngisuyakhala ngosana. Ayibe mayuyu asethembe nje ukuthi usetambona naye ngoba naku. Uyakhala yena ngoba unetinyembeti mina ngikhala lengekhathi ngaye. Angiyakuva. Ngangikhathatekile lo mfana angekho lo ale ahambile nabo manyovu ngakhathateka ukuthi utawubuya njani ngezama sasinawo sizama lana ungena emithandazweni. Namhlalela ubona ngathi kunjani njani. Ngiyacetha nje ngigcinile lapho. Khululekani bomkhonta nenteleni kufunako. Ngiyabonga kakhulu bomkhonta mina ngifuna ukubongela noSimilo ngiyabonga sisi nimemukele kamnanzi umfana nami ngiyanibonga kulapho. Qhubeke futhi nimphathe kahle. Ungakhandi noSimilo. Hey madoda. Amanda ngithengele idrink. Yeah, wona ngikwati ke lo. But anyway, drink nje asenginayo. Hey. Basile. Hayi no basile. Into emasatanism naleli ngithengelwe yona. Mina kusakwengadi. My love, kuhamba njani? Wabuka kukhathatekile kwentekani? Lo phela sisonke indoda ethi hamba right. Adlala kuhamba right. Seyini kwentekeni? Umoya wami down. Yini ke? Kwentekani? Sothi maye bhuti wakho ngoba ngiyazi usikude lokunye lokustressa konguye. Ishawadi manje angistressa manje mabuti. Seyini manje bebe sothi manje bhuti wakho. Angifike ngisakagcina sicele andi ukuthi awusibekela lolu dzaba. Ngase bakhulumile ngiva namhla ekuseni bangibika. Awu. Hayi so right nje. Sowuhleli phasi kahle nje sihleli lapha evrand. Okay. Ngothi udana letimnanzi ke wena. Imnanzi akusiko mnanzi. Kimi akusiko kwethu ngaba mnanzi. Uthini manje? Sakhuluma ke washo ke ukuthi hayi uyangikhulula. Awu mina ngajabula. Mina nje ngenzaba yakho ugeza tandla akathi indlela solahlanganiswa nawe nikhuluma lide andakente ngendlela labona ngayo. Hawu yethu uthi ugeza tandla? Yebo. Uthotha kangemukeli. No akayitha akakwemukeli akwemukela but nje ngiyenzaba umshado wami ini yami geza tandla nje nangabe mina ngithandzele wena angihambe ngitenzele ngihlukane naye phansi. Amen. Maye bebile ngifuna ungwadi mina. Kahle kahle niyahlala nathi. Ngihlale ngiva ngaye nje angimathi. Ngoba mina it's like kukhona la kakwatela khona. Lesikubangako. Ngoba ngendlela la ngicwayise ngayo wathi manje nakwenteka timphica lembili le ngingajiki kubuyela ngingabuyi lapha ekhaya. Hayi no not yet asitana lapho. Kodwa lo ngifihlela kona. Nani, I'm 100% sure and I'm pure clean with that. Senze ukuthi nje angathi ukuthi la kulama vein kulama blood veins akhe emnani akangiva. Yala akangiva. Ah kuva sembamba. Angimathi. Yena bekangifunela umuntu lonemali, umuntu lo right, hayi wena ngoba wena nje utangihluphekisa. Kahle kahle yena uyangikhulula but usuva buhlungu ukuthi mina ngidothathwa nguye. Ngenteni nginani? Noma ngabe phela namhla imali incane but kusasa ngeke kuze kufana, ngiyabona. Mina ngisola ukuthi khona le ngibanga. No, kude. Aduma kude yadini. Kude dile ngakuyashana. Angisilo mfana lotsandza kudila. Ebebe lalela. Wathi kahle ukuthi leli bishi lolu engifaka kulo mina. Once wena wangibhekisela phansi uma ndizima kude. Yakwenyusa serious. Khululeka. Khululeka ngiclean ngalapho. Nothing much we are doing at that time. Anyway, awuyeke le daba uduma kude ungithatha nini yanini ekhadi fa. Khululeka. Ngihamba manje. Ngihamba namuhla. Angiphutisi phela na konke lokusho ngivele ngikuthathele eduze. Wow. Hayibo. Sekunemoto la ekhaya. Awu, dali. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Hayi ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ya khona Ngibitela timoto nje khona khona lotako mani iyahamba masinyane nje ubona nje ukuthi ngiyayisula yabona. Ah. Ngakho ngibe singayilanza kuwe manje sikhona. Oh. Yebo ihamba. Uqhamuka lapha asihlale phansi ngifuna ukufuna uqhamuka lapha. Ngiqhamuka endlini. Ubhizi ngani manje asathi nesikafutini uyabona ukuthi ngibhizi. Angeke ngifonele mina ngisaklina. Hayi man kwase kwente kanje uyathi mina ngisebenza kwethu ngani. Hawu bengisaklina mina ngathi wangishayela wena wathi angiphuphume ngisheshe ngifike. Bona bona. Laze ngifike lokuqala. Nkosi iyahamba. Yabo. Laloko nje kungakufuzi. Kungakufuzi manje. Kwanza ukuthi mhlawumbe yathi kusimanga. Yathi kunento lento oqale kuyena. And lento lena nangabe sho ukuthi utawuchubeka nayo sahamba ezivane yalinye lemalanga. Yabo. Ya ngibone ukuthi abantu letha abantu lapha. Kasi nje lena nje iyahamba nje uyibona. Mina ayi nje uyibona iyahamba lena. Yonke lokhu ngisula sonto sayikhanze kahle polish uyakubona. Lokuthi uqhubeke abantu uqhubeke kwasonto kancane kancane nami nake into awusonto kancane kancane agcine sivana kubona. Ya. Manje nje ngifuna ngihambisa ngamoto abakunemali. Manje ke mina baba amahle nina nayo inkinga nayo vele yalo sisi lengakhanza umkala imoto nganelanga. Nina sonke isikhathi ngitholakalani kanye kanye. Kanye nohlala thenga imoto. Solo kude lengangaye. Uyabona lo funa lencane kwasa 14 ngeke uyizogibela nje ubona. Manje ke yini lokuthi angabe susinika iprivate phela. Kanjani phela angithi uyafika ngemkalo onke lamalanga ngimthephe. Yebo phela nangifika bese uyakhwesha kuthi aphinda abuye umkalo. Anatana yini? Nawe lokuhlala emakhaya udle ibhido kude ibhido lophezulu ubuyile nawo unyalo lana ufubele imali yami. Yabo sesho kanjena nyana. Hayi man ucabanga nyana ucabanga kwenta njani yini ucabanga kuhle. Awu right. Hayi mami. Bona ukuthi udlana. Sengeke nawo. Sengeke nawo. Buka sengikushiye. Selusotho. Ungishiye kodwa ubungangishiye emhlabeni. Ubungangishiye emhlabeni. Hey madoda. Ya hey. Ushisa kangaka. Kuno kuyashisa ukuthi nje. Undize. Love you baby. Look uyathandeka, you're my angel. Ngifuna iqambe manga solo ngadalwa angaze ngayibona invalenjena. It feels like I'm jola for the first time. Ngathi ngiya-adola ngihlale ngiblasha ngedwa. Impela ngikhululile emoyeni ngiyabonga nono. Jabula jabulile ujabuliswa nguwe juju. Mangiphethe wena mabhebeza, yes you shut it down. Sengiyabona ukuthi indaba labafana laba babe nekwal. Bayasona baby, basidlela umona baby. Kepha ngeke bathole lutho wena senguthethe. Silibandla la kayiyawubanjwa ngishone nayo. Lokuvuselako ungufakazi Khanyile, the director and the founder of the program Iyawubanjwa Ngileshone Nayo. Silibandla la kaIyawubanjwa Ngileshone Nayo sithanda ukuxolisa ngikuphindzaphindza luhlelo lwethu emalangeni lendlulile. Akungayanga ngokuthi mhlambe besithandza, kodwa kuye ngalesimo lesibhekene naso se-coronavirus, se-lockdown lapha eveni lethu laseSwatini. Le simo sesiyazivalela emathuba ekuthi sikhone kushutha, otherwise sifisile ukuchubeka sisetofundza futhi siphinde sizame kulesa lesimo. Siyacela ukuthi sibeketelelane, babukeli bethu emakhaya. Siyanithanda futhi nani siyabonga kakhulu. Siyawathola ama-comments enu about the program. You are so much supporting i-program yethu Iyawubanjwa Ngileshone Nayo. Phindze ngibingelele nakuyo i-cast yami lehlede emakhaya kulamalanga sibahlalise ekhaya, asikhona ukushutha. Ingako nje sitawudlala lamanye ema-episodes, utothola ukuthi ayaphuta ukuthi avele la ngasona leso simo. Kule lockdown kubita nje ukuthi umuntu ngemuntu athi inkosi male imfihle, ahlale ekhaya, atigcine aphephile, bese uyacela kuSimakathe athi, "Nkosi, ngifihle ncaba yami." I-cast ke yami iyangadi, iyadi futhi ukuthi sihlale sitshelana ukuthi munye umlamuleli nguSimakathe. Hamba ugeze tandla, wente konke lokushitiwe ukuthi utigcine uhlobile kulelive, bese soyadi ukuthi, "Nkosi, ngifihle ncaba yami." Yiyo yodwa inkosi lengakhona ukuthi ikufihle, ugcineke umlophephile. Asiphinde sibonane eluhlelweni, sitawuzama ukuthi silethe. Siyathemba futhi ukuthi nawe mbukeli siyawubonana ngale kwalesimo, ngoba lesimo lwandle lolubovu lokufanele ukuthi silewele, nase silowelile lolwandle olubovu sitawuphinde sibonane nawe mbukeli. Ngithemba ukuthi sitawudibana uphilile nawe, uthi Nkosi ikufihle incaba. Ulithola lami, ulithola lami.